ehoreni lesithupha lapho khona sitshela khona ngesintu sakithi eMzansi eNingizimu Afrika. Hey, inkunzi yehlathi ikhuluma indaba enkulu ithi kulo December siyehla siya emakhaya. Zisekhona inkunzi yehlathi zisekhona insizwa engayi emakhaya maku December. Hey, sekhona izinto ezingayi emakhaya ngempela le ngoma ngiyacabanga ukuthi uma ingafinyelela endlebeni zazo zizohamba ngempela nonyaka lo nakanjani nje ngoba nje idlala bathi sikhathi sikhathi Sentilika siyaphansi emakhaya. ubona amatshitshi emakhaya. Okay, awungitshele ukhula emakhaya usuka phe emakhaya. Kahle mina ngasho ukuthi kahle ngizalwa kabili ke. Futhi umama uyena wasemsinga ke. Yeah. Bese kodwa ubaba wami ngokuzalwa waseZimbabwe kaBulawayo. Oh, kaBulawayo. Futhi ngoba ngilala nje ngimela amazwe amabili nje. Hey, international. Hayi, umkhumbi sintu vele unjani? Abantu manje umkhumbi uyathatha uyaphesheya kwelwandle uya noma ngathiwa Zimbabwe khona phesheya kwelwandle kodwa siyafika siyathatha inkunzi ehlathi sifaka la siphinde futhi senze awungitshele ukhula umfana emakhaya uthunywa ulusa inkomo nezingane zonke. Impilo ibinjani ngaleso sikhathi? Mina kahle noma ngeze ukudalula iminyaka yami nje ukuzala kodwa ngesikhathi engikhule ngaso mhlambe kule minyaka nyana le yadlulayo o90s. Futhi kahle lempilo beyimnandi kodwa beyingelula ngoba bekuthi mangumfana uvuke ekseni uyokwelusa kube ngathi mhlambe uyahlukumezeka noma mhlambe niyaqhathwa lapha ekweluseni yabo. Kanti bakhulisa bakufundisa bayakhulisa wena ubona engazuthi bayahlukumeza something. Uqale nini akwesithi manje kuneginci like mangabe uzalwa mfethu kuba nokuthi kubonakala ukuthi hayi lo muntu uyakhula lento isegazini kuyena. Baqale nini abantu ukuthi bakurecognize ukuthi uMaskandi into ekwena esegazini wena uzibona ukuthi ungakhona ukuthi ungene e-studio ushaye isiginci? Msakazi wami obuhlungu ukodwa ukuthi umama usawashona uyena umuntu kahle wayelibona ikhono lakhe onefayila lakho lo. Ya uyena umuntu onefayila lami wayengibona ukuthi ngizoba ngumculi vele kahle ngoba bengithanda mina kahle umculo wahle uMaskandi ngizwana kude kakhulu ngizwana ngimncane sho ukuthi ke kahle wahamba kwafika isikhathi nasesikoleni bengikwile ukuzana imbube ngihamba nechoir futhi ngoba ne-certificate ngene imbube laba bahayayo. Yebo abalokhu ijayo kahle ucishe ukuhambisa nesicathamile. Oh yeah like isicathamile ngoba kuhlukene iteje neiteje yabo. I-album esingakule or i-album yokuqala kuwe le ngifile ukuthi ukhuluma ukuthi wena ukade usegroupini ucula nabanye abantu ne shuthi ngasho ukuthi kahle amafika amahle mina yi-founder yayo. Uyifounder ya. Yebo kahle angishift kusesegroup kuseyiqembu lami mafika amahle ngaqhuba le inkunzi ehlathi ngiyacabanga ukuthi ake ngenze into ethu ukuhluka umshuni ngibone ukuthi ngihlukanisa ngoba abantu bayathanda izitayela zami engizenza basebetha abantu nawo indoda sicela mhlawumbe ukusenzele noma ingoma kodwa ke size ukuthi ikhono lakho yabo. Ukuma phambi kwabantu ubizwa lapha estage ukuthi wa inkunzi yehlathi is the best traditional kwabanjani kuwena uhamba uyoqhula iAwards phambi kwabantu ababegcwele lapha sabona ukuthi kwakuno saziwayo iRhythm City yayikhona lapha kugcwele nje abantu abaningi nabanye abaqhamuka kwama productions sabona ukuthi kunabanye abasuka kwamanye ambitious sabona kugcwele nje abantu lapha kwabanjani wena shuthi ke kahle msakazi wami akungithusanga kodwa akukuthusanga ngaba nalento ngaba nogqozo lokuthi kahle shuthi lento ikhona kumina ngoba ngowesibili kahle ngimuyela iAward shuthi ngazizwa ukuthi shuthi nginami iartist angitholanga nje indlela lento shuthi into engaphakathi yangakithi yasekhaya lento yabona shuthi hayi azange ukungishayisa ngabona noma ngene stage indlela enangena ngayo stage umfu ugqozi nofuqufuqu nihamba nobambe awu ngabona ukuthi hayi labantu mazethetha hayi basuka kude. Injalo Nsizwa ngangikhona nami ngayibona lapha inkunzi yehlathi iyothatha iAward nenjabulo eyayigcwele kubo kwasijabulisa nathi kakhulu ngoba kwinjabulo yethu thina bantu baseSawuma ukuthi konke esikwenzayo uma kujabulisa abantu nathi sigcwala injabulo enkulu kakhulu singabantu baseSawuma
injalo ensizwa uma ungasho nje insizwa yakithi indawo osuke wayodlala kuzo or abaculi abaqavile osuke wathi ukushare nabo istage ungasicacisela nje ukuthi yiziphi indawo osuke wayihamba wayothatha inkundla lapha nabaculi abaqavile abakhulu kanjalo nabanye abaculi abangadumanga ungasitshela nje insizwa yakithi ukuthi ikuphi lapho owahamba wazizwa uphakeme kakhulu uma uyenza shukuthi ke senge ngadibana nabaculi abanye asebemkantshobomba bafana nabo Shwi Nontekhaya senge ngadibana nabo ikakhulukazi emahostela ngoba mina ngumculo ohambela abantu kakhulu yeah ingakho nama award mangabe nginominathiwe abantu bengivotela shuthi ngiyahamba la ngisuke ngimenywe khona ngiyatholakala ngoba ngikholele ekuthenini mina umculi vele kwamele ayiphushe naye apromote iproduction yakhe abantu bazomazi sengishere nabantu abaningi kakhulu abadumile impela ungabale Shwi ungabala nje mhlambe ombuzeni ombuzeni kanjalo umfeze emnyama kanjalo nje insizwa nje sethe ziphakeme nezinye engasekho nje emculweni ebhasini yabona ilezo mfuzo enjalo ayi injalo madoda 8 minutes after the hour 5 o'clock sihleli nenkunzi yehlathi ngale kokupholisa amaseko sisebhizi silokho sithola ukuthi isuka kuphi iqale nini ungena kule ndima akwedlule engomeni yayo inkunzi yehlathi sizwe amanoni akhe ukuthi ahamba kanjani asambe kanje